Engingakusho nje ukuthi ngizoqala ngichaze nje ukuthi kube nesimo la khona bekulandelana khona iy'moto ebelethe udwendwe kwathi lebi phambili seqala umnyukela entabeni yaba nenkinga njengemuva yayisima udrayiva wakhona wehla ethi uyosiza le moto le engaphambili kuyona nenkinga nakuyilapho engaphambili eveni yahlehlela kule ebimile engasenasayini noma phezulu yabe isishaya-ke yaphuma-ke emgwaqeni yayongena eyokushini yalimazala emoshweni abantu abayihlanu kwathi abanye baphuthiswa esibhedlela bafike washona abawu-4 so-ke kwedlula abantu abawu-9 kulesi simo esila ngoba umshado ubuzwa khona emndenini wakithi so-ke izimo-ke azibange zisaqhubeka ngendlela ekumele zenziwe ngakhona ngoba umshado ukhambekile mase kuthiwa akuyokwenziwa njengesiko ekhaya kungesinakhozi ukubulawa lezo nkomo kube yinto nje encane ezodlula bese beyahamba bebuyele emuva ngoba abantu basemakhazeni njengoba kwenzeka nje siyabonga-ke kulesimo uTrina waZinatali osumele phezulu nemeya edistrict King Cetshwayo kanye noThomas sibonga nakuyena ubaba umsweli ngoba uze wayifikela khona esigamekweni kunzima kakhulu nje isimo simuntu ngale